Baba. Amen. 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 Abenzileyo enze okufaneleyo nokulungileyo uyakusindisa umphefumulo wakhe ngokuba ngiyazazi iphambeko zami isono sami siphambi kwami njalo sithelisa ubuso bakho ezonweni zami uhlangule onke amacala ami imihlatshelo kaNkuluNkulu ingumoya waphukileyo inhliziyo yaphukileyo nedabukileyo uNkulunkulu awuyi kuyidelela niklebhule izinhliziyo zenu kungabi izingubo zenu nibuyele kuJehova uNkulunkulu wenu ngokuba unomusa unesihe wephuza ukuthuthela uvame isihawu uyazisola ngokubi okwenkosi uNkulunkulu wethu isihle nokuthethelela ngokuba sihlubukile kuye asililalelanga izwi likaJehova uNkulunkulu wethu ukuba sihambe emthethweni yakhe ayibeke phambi kwethu ngiyale Jehova kepha kube ngokufaneleyo kungabi ngolwaka lwakho funa unginciphise phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele ngiyakusuka ngiye kuBaba ngithi kuye Baba ngonile ezulwini nasemehlweni akho angisafanele ukuthiwa indodana yakho ungangeni ekwahluleleni nenceku yakho ngokuba kulunge umuntu phambi kwakho kubo bonke abakhona uma sithi asinasono siyazidukisa iqiniso alikho kithi uma sivuma izono zethu uthembekile yena ulungile ukuba sithethelele izono zethu asihlambulule kukho konke okungalungi bazalwana bathandekayo imbhalo engcwele yasiyala izindawo ngezindawo ukuba masivume izono zethu
yeziningi nokonakala kwethu nokuba singazenzisi sizifihle ebusweni bukaNkulunkulu somandla. Ubaba wethu osezulwini, kodwa sizivume ngenhliziyo ethobekileyo ephansi nekhalayo nelalelayo, ukuze sizuze ukuthethelelwa kwazo ngabo ububele bakhe nomhawu wakhe ungenasiphelo. Ngakho-ke ngiyaninxusa nginincenga nonke nina enikhona lapha ukuba ningiphelezele ngenhliziyo emhlophe nezwi elithobekileyo ukuba siye esihlalweni somusa wasezulwini. Nithi emva kwami, Baba onamandla wonke, onomhawu phezu konke, sipho sisile sisadukelana nendlela zami njengezimvu ezidukileyo, sonile ngokulandela amacebo nezifiso zezinhliziyo zethu. Sonile kuyo imithetho yakhe engcwele, siyekile ukwenza izinto ebesifanele ukuzenza, senza lezo zinto ebesingafanele. Akukho ukuphila kithi kodwa wena Nkosi, sihawukele thina boni abanhliziyo zidabukile. Babekezelele uNkulunkulu laba bavuma izono zabo, philisa abaphendukayo njengokuthembisa kwakho kushunyelwe ebantwini ngoKristu Jesu Nkosi yethu, uze uthi Baba onomhawu phezu konke usiphe ngenxa yakhe ukuba sithi emva kwalokhu nje sihlale ngenhlalo ehlanzekileyo nelungileyo nepholileyo ukuze kudunyiswe igama lakhe. uNkulunkulu munye.
Amen bazalwane. Ngicela few things ne. Okokuqala I'm not sure ukuthi emabhenjini nenza kanjani. But umbhede esho inkosi isihlangene asinyakazi bazalwane. Nophisiwe uma lapha nsihle. Amen bazalwane. Cele bese and then we can start. Ngicela owami angenzele iprotocol lapha ngabantwana i-up and down. But ngibona ngathi abazenzeli abazali babathumayo. Ngicela ama-parents abantwana nababiza nabakhipha nababiza nabakhipha. And then okunye ngicela sibe nenkonzo yokuhlangana. Umusic niculeni ne mara babathi nithule ningathuli kabi nithuleni kabi bathi nithule sibusise nokubusa ningakwazi. And then kulaba bazoshumayela nabo ezwel nabo kucela bakhipha kugcina isikhathi yabo because sizenikwe inkonzeni enhle bazalwane sizolontsha ibranch maybe ngandlula umuntu la athanda music eze azikele na next week kumele kuze abanye until maybe kudlula omunye athanda intshumayelo naye futhi so sikwenzeni konke kahle ngokuzwana nokuthobelana singaphumi la sesikwatile sasabuyele esontweni isonto lonke ke hayi le high but nyekiwe lo food but ngicela sithubelane bazalwane kakhulu iTPT no music manje decide ukugwaba izalani fast uthi nagwaba yabo kube mnandi fast sikwazi ukuqeda fukashi yabo sikabonjelana and then ngizocela ozosipha amazwi okusamukela elder wethu high ngoba mazwi solakala ngoba mazophila kuwena Jesu solakala ngoba mazwa kuwena thwala lethu ngoba mazwa moyoni
La
ngithe basukela ngena abafundi batried amantombazane lapha emuva ngaza sabantu phambili awafuni ukushisa nabo amnosho phambili kunani ufuna utoaster or anginaso bathi bafuna ukunaka sina J-Tab and then for elder Amen. Yanibingelela nami egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngalelanga lanamhlanje ngibingelela abaholi. Ngokushiyana kwezihlalo zabo ngibingelele nabo mama. Ngokushiyana kwezihlalo ngiyathoba. Ngibingelela nebandla lonke egameni lomfowethu Jesu Kristu. Ngibingelele abomakhelwane engithemba ngibamemela kule ndawo namhlanje basondele. Siyanamukela kule bandla le-Word of God, kule branch yase Lihaye. Siyanamukela nonke izihlobo nabangani, nikhululeke nibe sekhaya. Amen. Ngiphinda ukusho ukuthi le ngemuva indlu yangaphandle ile ngemuva ongangizwanga. Ngiphinda ukusho lokho. Nikhululeke nibe sekhaya. Ngicela ukuthi ivakashi zethu abomakhelwane bambazi ukuthi isivakashi sala ekhaya kuthiwa sisalofi. Sivakasha njalo. Isivakashi sala ekhaya esiwumakhelwane sazi ukuthi sesizoza njalo. Amen. Haleluya. Wena. Amen bazalwa. Amen. Sizobiza khona manje phambili bathi bazoza ngabani izameli zethu. Oqala umongameli uMathiloli, emva kwakhe umkhokheli uMadlamini okhonza ekhaya labanqunu. Amen. Singamphakamisa ngengoma. Kanye nawe Nkosi yami, kanye nawe Nkosi yami, angihambe ngiyabonga bazalwane. Ngibingelele nami egameni lenkosi yethu Jesu. Ngibonga ithuba. Okokuqala nje angithi ngangakazi ngilithola ithuba lokuthi nginibonge bazalwane. Ngisakhumbula kule minyaka ephelile ngithe mangicela kumholi ukuthi sinokusebenza eNewcastle niyosigcobela umphathi wethu. Natheleka nonke bandla laseWord eNewcastle. Haleluya. Ngike nashaya kwaba kuhle. Udumo lwenu lusazwakala namhlanje. So ngamafuphi I salute you. Ngiyabonga abaholi bami. Nisenzela umsebenzi omuhle kakhulu. Haleluya. Namhlanje ke ngiyabonga mntanami. God bless. Amen. Ngiyabonga mntanami. Uthi uJesu ngelanga cishe ekseni amadoda ngasogwini ngasolwandle amadoda angashike ubusuku bonke. Ufike ekseni uJesu. Kasho indoda ufike ekseni azokunika amandla amasha. Uthi uJesu hayi ningakhathazeki noma nishikashika ubusuku bonke kodwa namhlanje mina ngizonenza nibe ngabadobi bani abantu. Abaholi bakho mntanami bathi as from today le branch yaseLihaye is official. Amen. So I hope unedobo lapho umholi uzomnika udobo uthela ube lude. Akwazi ukujoba ababuyise la abantu. Mabebheka leli khaya leli balibone likhaya. Njengesibani. Angazi ngimzwile yini ugogo mayephila abomakhelwane bala.
mina enhliziyweni yami ukuthi ngiyabonga ngibone ngapha imoto zigcwele ejardini likamakhelwane kanti ngangithukile ngithe inkosi yami nakusibhakile kubonisa ukuthi omakhelwane balayeli hayi nihlalisane kahle. Siyabonga kakhulu bazalwane, ngiyabonga kimi kugcwele injabulo yodwa abangangazi-ke umathiloni lo. Uma ngibona umntanami lo uthi baba omncane ngithathe umama omncane wakhe mina ngisho kulaba abangaziyo-ke bangithinta ngesihlabelelo esithi kanye nawe nkosi yami. Ngisho noma selilala mibhokisi nithinte isihlabelelo lesi lize lehle lifike la liyakhona ibhokisi nime lapho nikanye nawe nkosi yami. Ngiyabonga. kanye nawe Nkosi namhlanje siyajabula namhlanje ngokuba kuzawulonshwa ibranch entsha. Mina nguMadlamini. Amen. Ngapha khona le location ngapha lezindlu zeBond. Amen. Ngiqhamuka ngakhona. Kodwa ngithe mangizwa bengimemeza bethi Madlamini. Siyalotshwa bawo. Amen. Mina ngumalandeli walandela inkomo zamadodana. Angisabi ke mina mangabe kuthiwa kukhulunywa ngalezi silakuzo. Amen. Ngiyayisabe ezinye. Kodwa lezi angiyisa. Amen. Noma ungangivusa ngo12 ebusuku ngizovuka mawuthi akiwe khona. Angikho right. Ngize ngiyasho noma ngisengilana ngithi le imoto lezi ngathi izobe zingidlula lapha esigabeni. Totoba ngithi lezi ezama bengazobona wena. Zama. Ngiyabonga. Mina ngize ngoMadlamini udadewethu omncane. Amen. Ungizelela ekhaya. Amen. Ukuba ngakuthi kuzobusiswa ikhaya.
wathi ngiyaphela nawe masisi nasote ekhala bangcwele ngiqhamuka eNewcastle umama waseNewcastle mina khonza ekhala bangcwele Amen. ukuba uNkulunkulu anibusise manizolontsha ibranch bese umona bese siyahuyeka bese siyathandana bese siqhuba izwi likaNkulunkulu uthi uTimotheo wesibili lapha ivesi lesithathu verse 16 uthi yonke imbhalo ephefumulelwe uthi ukusola ukuqondisa ukuyala nzele wonke umuntu uma usola soleka ma uqondisa qonda ma uyalwa yaleka uqedile ma wenze lezo zinto uma ngabe ubona ukuba awuphathekanga kahle yiza kwabakhulu abaphethe ukuthi hayibo lapha yana Nkosi yami amen ngithe mangithi unyawo lakho lavela phezulu hayi usuyabonakala awusekho lelanga lelo usuhambile kanti awazi noNkulunkulu uzokukhumbula ngalelo suku ngoba uthi hlalani nilindile ngoba ubanilazi usuku nehora engiyawufika uma ngabe usahlehlele emuva kusho ukuthi awukazi ukuthi ufunani uyapi asikubeni abazalwane akubeni makulotshwa ibranch uma ungenile ngenile yebo ngoba sigcina sesicabanisa bona abasiphethe ngongena phuma sengathi manje lo uyokubizile kanti awubizwanga ukhona lokho ukuba nama fortnight asiyeke nama fortnight enkonzweni uze ngoba nakho usuzu ukuba uyathanda ukuba namhlanje hayi akuvumi hayi ngizobona ngeviki ezayo akufika ukufa usathoza ubona izizayo umuntu uyozenzelayo ngoba uma uhamba kancane evangelini noma usuhambile sohamba kancane ngiyabonga amen kuyobo wana maqa aphiwe manje sokucela ikhulumi zethu eziwu-3 ama-leader circuit yokuqala kuzoba yaseli high usina pastor N Shabalala yes2 kuzoba leader circuit yaseSoweto usenior pastor J Dabo yes3 yase-inner day usenior pastor D Zulu usathane simnikile amathuba Sathane simnikile
amen usathane nithi simenzeni simnikile amathuba ukuthi akadlale enhlizweni angithi simnikile amathuba ukuthi akadlale lisehayi namhlanje sizomtshela usathane ukuthi manje mana basi sifuna abazalwane balali haya abakhohliwe ngoKristu ngoba lithi iBhayibheli likhulisa ingane ngendlela kuyoba iyayo amen kukhona abazalwane abakhohliwe la lihayo ukuthi indlu yokuthandaza ingakuphi yoba simile sithi usathane simnikile amathutshana ithutshanyana sizobakhumbuza ukuthi nayi indlu yokuthandaza amen bazalwane amen njoba lizoma leli gatsha kufuneke kuthula imimoya leli haye bese kusebenza umoya kaKristu amen utheke ngizokwenzani amazwi enkuthazo kubaholi namalunga eBandla lasekhaya. Amen bazalwane. Amen. Ngizopha amazwi wenkuthazo amen bazalwane kubaholi baleli gatsha amen bazalwane ukuthi babe namandla kaNkuluNkulu bangazenzeli amen bazalwane. Bonke abakucelayo kodwa bakucela kuKristu ngoba mabezenzela azophela amandla. Lithe isihlabelelo sithanda omkhulu lilungile ijoko lakhe. Ijoko lakhe hayi lethu. Nokuzwa amasihlabelelo umuntu athi ijoko lami lizokusinda. Kodwa masilinikeza uKristu lilungile lizobalula amen bazalwane. Nakulabazalwane bakithi njoba lizoma igatsha kodwa mabecela kuKristu konke kuyobalula. Amen. La kungena kufana nomshado. Enuthathayo noKristu ukuthi nizomsebenzela. Akufuneki sinithuse dadewethu sithi kuzoba nzima. Ukuze abanye abantu babesimafuna ukungena emshadweni bathi kuzoba nzima. Akubi nzima makukhona uKristu amen bazalwane. Uhlala ethi mayikhuluma umholi wethu athi iqoma lenu ligcwale amen bazalwane. Sizogcwalisa amandla kaKristu amen bazalwane. Ngoba mangena amandla kaKristu kuqala neqoma kuba lula ukuthi igcwale chaplain ngoba isicela kuKristu uthi sicela konke kuye uyosenzela amen bazalwane. Ngibonga ukuthi ngishunyayela kamnandi namhlanje baba uMthemba kukhulunywa ngesikhathi. Amen. Amen bazalwane. Ukuthi sisigcinile isikhathi akukho kuzothiwa khadi gogo ntapho sekuthiwa khadi njengase TV amen bazalwane. Ngizocela nje ungifundele emholo wami kuIsaiah 55 qale evesini lokuqala ume kwelesibili amen. Amen. Sizofunda ngokuthunywa uIsaiah chapter 55 isihloko sifundeka kanje isimemo sokusindiswa 1 Wenina nonke enomileyo wozani emanzini nani eningenamali wozani nithenge nidle wozani nithenge ngaphandle kwemali yebo iwayini nobisi kungabizwa lutho 2 Nichithelani imali kukho okungesiso isinkwa nenzuzo yenu kukho okunganelisiyo na Nilaleleni nokungilalela nidle okuhle umphefumulo wenu ujabule ngamanoni Amen bazalwane. Isimemo sokusindiswa amen bazalwane. Pastor Xaba uNkulunkulu wakwazi useyihlwile esiswini sika mama amen bazalwane. Amen. Lolu gcobo uchaplain uyaligcwalisela nje phela amen bazalwane. Ngiyayithanda le ncwadi manithi wenina nonke enomileyo. Ngicela nje ukuthi mholi wami namhlanje bonke abomile. Hayi okomela okunye. Ngoba bakhona abazalwane abomelizwi kodwa bangalitholi. Amen. Manje njoba kuzoma leli gatsha bonke abomile ezwini. Kufuneka lo mholi wethu ababize. Athi nawo amanzi okuphila. Amen bazalwane. Nayi iwayini yokuphila. Amen bazalwane. Haleluya. Kufuneka bazalwane njoba limile leli gatsha. Ungakhali umzalwane athi ngiyazulazula. Ngifuna indawo sikekhe. Sekufuna sibatshela ukuthi manje Pastor Xaba nali iwayini lokuphila. Amen. Elingenabhabhalazi. Iwayini lokuphila. Amen bazalwane. Sizocela ukuthi uNkulunkulu njoba sizonimisa leli dokodo. Gogo lime. Bese abantu bazuza ukuphila. Amen bazalwane. Ongene kuleli khaya egula bese azuza ukuphila. Amen. uNkulunkulu wethu uyangichaza la ngoba ikhuluma ngemali. Angifuni umzalwane okhuluma ngokuhlupheka mina. Uyangichaza ukuthi ongelela ekhaya engenamali mayiphuma uqeda ukuthandazela kuleli khaya bese athola imali. Amen bazalwane. Lithe izwi singabuyeli ngendlela esize ngayo. Hey kazi libi sesonto nawo 20 years. Lokho hamba endleleni eyodwa. Ngathi uyigundwana. Amen bazalwane. Ngicela ukuthi ubasize emholi wethu. Bonke abantu bokule ndawo le.
njenge-second leader bese nami uNkulunkulu angipha amandla ukuthi ngikusize. Sihambe endleleni kodwa sikusizana ukuthi silakhe leli bandla. Amen bazalwane. Ngoba leli bandla liwumzimba kaKristu. Singayikhukhumezi. Amen bazalwane. Funeka bonke abazalwane bishop wami kule ndawo abakhohlwa uKristu. Mabebona thina babona izimpawu zikaKristu. Bathi kulela bandla siyongena eWord of God. Bathi sibazwile labazalwane beshumayela. Sibazwile labazalwane behlabelela. Salizwe izwi likaKristu. Amen bazalwane. Amen. Ngizothi nje mnteka baba wami uNkulunkulu akakupha amandla. Into engiyithandayo kuleli igazi esinalo lenyama. Vele sizalele ekholweni bazalwane. Amen. Angeke udideka. Amen bazalwane. Ngifuna ukuyibeka icace lento thina singabokukholwa. Amen. Yabona umuntu wakashabalala ungekho ekholweni. Kodwa nalo wakwenzayo okunye kuseceleni neaxela. Sengikutshela umuntu wakashabalala. Umuntu wakashabalala makuthiwa uyeba strong. Makuthiwa uyakholwa ngisho esontweni uyambona, ngathi uyasibona nje masingenile. Simile singamadonga singakuzwakala. Ngoba singabakhona. Amen bazalwane. Thina sizalwa khona lento igijima kuma-veins. Sizosiza ngala veins ethu ukuthi siyenze i-bluetooth washo laba ababhema inyawo. Kulaba abangakholwa siyenze i-bluetooth sithi sondelani bantwana basekhaya naku kuphila.
nosapho ngiyangibingelela. Amen. Ishopi ngumalo sengikubiza ngoba omunye wabaphethe la ekhaya ake ungene ngalokho nje. Ngizomshenge khuluma ethi amadoda vele kufanele sabusiswa thina. Amen. Vele ngamabomu yazi uNkulunkulu i-order yakhe ixakile ngamabomu nje. Besithi mabe mbize ekhaya bathi uPopo uBishop DS Nhlapho uza emuva kwami kodwa ke nge-order kaNkulunkulu uyena oholi bayo. Amen. Olama mina nawe uBishop uNhlapho i-order kaNkulunkulu. Purpose wangenza ngabamfishane ukuthi vele angithi khona la ucarry over. Ngisho lokho ngithi uNkulunkulu unohlelo lakhe bazalwane. Amen. uJesu wayazi ukuthi uJudas uzomkhaphela. Kodwa he never addressed uJudas. Ziyafika lezo ikhathi. Anibuke nonke umholi wenu. Angaqala i-address Bishop Msimanga alinde isikhathi esifanele. Ngithanda isibindi sonkosikazi owayenomopho. Aha. Ngiyaqhubeka bangena endlini. Ayaminyanisa uJesu. Iqhubu. Bonke nabanye balokhuzana kodwa uyavela lo mama. Uyawuthinta umphela. Kodwa ubephendula yena. Uthi ngifuna lo ngithintile. Bayaphendula ngoba amabishop ayaphendula. Bafundisi bayaphendula. Abantu bayaphendula. Bathi kufanele ngikhuluma naye. Nginandaba ngiyabona bathi bominyaniswe iqhubu ukuthi anginandaba. Ngifuna ngithintile. Sifikile naso sikhathi. Amen. Kwazwakala ukuthinta umphela. Akese. Ngoba isiqubu vele kunjalo. Ngizosho lokho nje ukuthi ke ngithanda isibindi sonkosikazi onomopho. Lalela abantu babeabafundi bakaJesu bebewobaba abaningi babo. Umuntu onomopho ngesikhathi samanje sikhuluma niyazi sayikile yabo mama. Noma ungamela eceleni ngasondele kodwa isibindi sakhe siyavela. Sidinga leso sibindi. Ngizosho lokho ukuthi ke leso sibindi sikwazile ukuthi ke umusa kaJesu ngoba umesho usethi kuye hamba. Namanje kuthiwa hamba ivuliwe liya eBranch. Webazalwane. Kunenkinga kakhulu ke la kulonche iBranch. Kusazokhulunywa mose. Kodwa ungenaso isibindi somfazi onomopho. Regardless of what. Uzothuka. Amen. Bamba ngalawo mandla, ubambe ngaleso sibindi. Niqhubeke no pastor uNcumalo. Nilibambe izwi likaThixo. Jeremiah 29:11 amazwe ngikunikeza wona angizukusho lutho ngawo ngokuba ngiyazi mina imicabango engiyicabanga ngani. Usho uJehova imicabango yokuthula kungeyobubi ukuba ngininike isikhathi esizayo nethemba. uNkulunkulu omusa mbusise. Baba wethu osezulwini nasemhlabeni. Baba wethu Baba wethu
lapho sibingelela umama wakhe sibingelela bonke obukhona phakathi amandla sisalonje ngoba siyalonje namhlanje bazalwane mina-ke nje niyangazi bazalwane ngiyibhimbi akukubi kude kuba kuqonde nje kube kufishanyana bazalwane ngizocela sivuleni kwabaseroma 12 amavesi nje cishe ngimabili athathe nje abe u-3 10 11 12 bese impela bazalwane njengoba ngiceda ukusho ngiyibhimbinyana simukele bonke nje abasihambele neso nomakhelwane be-Eli High sithi uNkulunkulu engathi anganisiza njengoba namhlanje sisolontsha uNkulunkulu anenze kahle nisivakashele njengoba nisivakashele namhlanje nize nje njalo ngoba sithi sivakashele ekhaya asilo word of God siyanxusa bazalwane ukuthi njengoba silontsha ibranch la uNkulunkulu asipha amandla siqale nje from kini ekutheni sisabadubi siqale nje kini nibuye ningenele la kule branch ethi hayi ngoba uNkulunkulu siyamthemba siyamnxusa kakhulu ukuthi indlela ongene ngayo phakathi kwale ndlela se-word of God ngeke uphume ungabonanga ukuthi wenzeni sime lapho nje hayi ngoba sisazi sinxusa uNkulunkulu ukuthi inkosi owaziyo konke sikufisayo waziwa uwe ngicela ungifundele umfundisi wami ngeke ngibe mude kakhulu lento incane kakhulu engifuna Ngiyababingelela abazalwane egameni likaJesu. Amen. Ngokuthunywa umfundisi uZungu sizofunda incwadi yabaseRoma chapter 12 siqala ukufunda ku verse 10. Ifundeka kanje. Thandanani ngenhliziyo ngothando lobuzalwane ekwazisaneni nandulelane ekukhuthaleni ningenqeni nivuthe emoyeni nikhonze inkosi ethembeni nithokoze osizini nibekezele ekukhulekeni niqinisele njalo. Amen. Amen bazalwane. Kufishana kakhulu bazalwane. uNkulunkulu bazalwane ngimthemba kakhulu. Pastor wami Pastor Kabi. Ubaba wethu wabunqomaza ngimbona namhlanje. Njengoba namhlanje nje pastor wami sizolontsha le branch yakho ngosemthethweni. Ngithi uNkulunkulu ngathi nganipha amandla. Nibe nokubekezela. Ngithandana. Ngoba izinto zikhona na cha. Zivuka nje. Sengisho emabandleni wonke hayi la word of God kuphela. Sengisho emabandleni zivuka nje ngalolu hlobo ukuthi njengoba ngibona nje ngiqokelele ijazi bese ubona ukuthi senguNkulunkulu sengemkhulu cha. Cha. Amandla kaNkulunkulu nje athe mthambeni angiqokisa ijazi kodwa hayi ngoba ngiyingcono unawe. uNkulunkulu ngiyamnxusa kakhulu namhlanje pastor wami ukuthi angathi ngamipha amandla. Ekuqakeni konke kodwa anipha uthando. Lobuzalwane. Ithi noma into isinyathelo omunye ethi hayi ngoba umzali wami ngiyamthanda ngicela ukuthi nje ngidlulise lokho ngathi ngikubona bese kumele ukubekezelela ekutheni nithi nanibamba ibranch sengisho njengosekithi ke mina nithi nanibamba ibranch nibona ukuthi kunzima ningesabi bazalwane ukuthi ningazenzisi ekutheni isimo senu ukuze siguqulwe nihlale phansi nibonisa ukuthi hayi la ngibona ngahle mfundisi wami nomunye ethi hayi nama ngibona ngahle lokhu kuyokwenza ukuthi le branch yasethi hayi ime ingabinangqoko ngoba into engafuneki ingqoko bazalwane sikakwenza konke kodwa uma ngabe sithi othi omunye okhuluma nomunye bekhuluma kusho ukuthi ngeyindlela kuzogcina kungalungile ngicela nje uNkulunkulu kakhulu engathi ngasisiza ngikho konke sikwenzayo sibe nothando
hayi lokuzenzisa lolu luzalwane nje sibe nokuthobelana amen Nkosi thele musa mangaza umusa umusa kaJesu umusa kaJesu enzima ngalise empilweni zethu uyamangalisa
baba siyanibuka ngokuhle. Sabona abazinhlulile. Amen. Before ngibiza our next speaker, nomlayezo omncane for abaphathi bethu bala elihaya. Pastor Xaba, bengibheka i-membership yakho ne-ending one, the rest abantu abasha, bese ngibuka i-vision ne-mission kaBishop Odebase. This is to serve young people, dynamic. So Prayer Center High is fulfilling the purpose of because young penny preacher and I'm Mara order one. But nonetheless, majority abantu abancane. So ngizothi kuwe Pastor Xaba, allow yourself to be God's vessel. Vumela uNkulunkulu akusebenzise. Kunencwadi la kaHosea bazalwane. Hosea was a respected prophet. Ezweni la kaIsrael. But uNkulunkulu uyamlinga uHosea. Imagine sohlonipheka kangaka umfundisi. Athi uNkulunkulu Hosea isizwe sakaIsraeli singihlamukile. Asisangithembi, asisangithandi. But ngifuna ukwenza confident nabo futhi one more time try lento one more time but ngizoyuza wena Hosea. Okay fine, yimo wakho, what do you want me to do? Uthi ngifuna ushada uGoma. Bazalwane, Goma is not just any woman. uGoma is a prostitute. Ngawe prostitute. Umfundisi wonke shadi prostitute. Imagine ihlazo la. Uma colleagues wakhe sebamjaje already. Uthozia what? What? Esontweni lethu letha what? Hayibo. Imagine me Zandile Mkhalifi if ngizala ngathi igama lami uZandwa kaMkhalifi. I work as a sex worker. Ngabe ngijaje. Abanye bebazothi bebazoba shocked, especially abantu abadala. Abo mama bebazoba worried ngabantu babo ukuthi hey uzothengisa lona la. Abantu besilisa bangabona client, ngibona ama client. Angumala msebile ne. But Hosea took it upon himself. Nine wa Hosea la. U restore hope kuGoma. U restore faith kuGoma. Because uGoma in the community yakhe there they feel outcasted from it. But athi uGoma ushada mina. Usho wena mfundisi. Me hambe sontweni leni ufuna khona umuntu righteous owazi konke. Athi uNkulunkulu angifuni lo. Ngifuni mina anye namaduku no. Ngifuna lo sisi lohleli because ngifuna bona vele anyana ni right ngifuna bona vele ngifuni nina ngifuna bona ngoba hambe no Hosea bashade kube right na into ezakalayo old habits die hard. Sakamqoqile Hosea uGoma go back to work immediately after marriage. Uyabuyela ujwayele ngomsebenzi wakhe. She goes back to work. Liyabuya futhi ihlazo kuHosea. Uthi bese 10 kusho bese 10. Yeah. Like really bese 10 kuwe ungashada okho right. Phindi lugesi. uHosea because he was a vessel. Wavuma uNkulunkulu amsebenzisa. Ukuba kade ayi hypocrite Hosea. Bekaza kuGoma. Athula singisize ngasoke ma. Ngazama ngamsha. Mara wa. But he didn't. Ubuyela kumnikazi wezinto. Wathi lo nginikeze yena. Uye. Amen bazalwane. Ngathi ngiyambona uHosea awubuyela kumuntu wakhe. Yebo umthola nomuntu vele. Uthi swiri. Ushadile I love you. Come back home. The hope ayibuyisa back futhi kuGoma. Kuthi how futhi
awuNkulunkulu omkhulu ngibonile the first time wangixolela ngiyaphinda futhi the second time uyangixolela futhi bazofika pastor Xaba kuzongena a drug addict la ebandleni izozinikela nenze convenient ukuthi umshado lento nenze convenient wena naye nithi sakamukela siyakuthanda abe no hope umntwana abantu aphinde futhi amthande uNkulunkulu 3 days later weekend abuyela bathi ushaya imob justice umuntu wakho pastor Xaba woza sikutshela ukuthi wenzani your response will be very important on that scene it's either you will kill or you will build ungajaha ukuphuma and asithi uyele kamereni uthi uNkulunkulu no ngiyozowuwe amen bazalwane the purpose of this is to bring hope to the hopeless is to bring love to those who never loved before uyabuyela futhi uzobuyela baback ne ungasabi umuntu this time kube isonto bosibusise labo kanye decide not to come usale uwe elder noma msana no itri or no phasa ngombani phasa ngombani will have to isikhathi sakhe kumele sibe isifutho sibe ibase on that day abekho abazalwane akusho ukuthi give up ani ke nithi hayi ke mina nibuyele nithi uNkulunkulu usinikezele bread sibuyela kuwe futhi sithi hayi man hayi uNkulunkulu hayi no not today so ngisasho nakuwe bazalwane babogoma baningi ngoma can be a person can be a situation but njengomphathi who is a vessel ukusiza ukuthi ubuyisele izinto kumnikazi wezinto ingena lutho
manje u-first lady wethu Bishop M. Mhlanga. kanye nawe Nkosi yami kanye nawe Nkosi yami ngikanye
Amen endlini kaNkulunkulu. Amen elihamba. Ngiyanibingelela abazalwane nonke egameni likaJesu. Kahle kahle enhlizweni yami nje mangihleli phansi umkhaliphi mayesakhuluma uphelelisa konke enhlizweni yami. Mase kufuneka ngisukume usenior pastor uhlabelela lo mhlabelelo iyavalwa yami nje uNkulunkulu sokusho konke sekufuneka ngithini kulo mfundisi wakithi kodwa ke ngoba ke uNkulunkulu kukhona ukufuneka sikusho ngeke ngisabe mude ngoba sengikushilo sengizoba mfishane kakhulu bazalwane ngiyabingelela haleluya egameni likaJesu amabhishophi wonke ubuholi bonke ngokulandelana kwenu nangapha kubomama ngiyanibingelela ibandla lonke likaNkulunkulu ngiyalibingelela ngokukhethekile ngibingelela ibandla laselihaye esingalo namhlanje ngiyabingelela abazalwane abazalwane ngicela ukusho nje okuncane ngalo mzalwane lo Pastor Xaba namhlanje udadewethu kodwa ekukholweni akasiyo dadewethu. Amen bathandekayo. Mncane kakhulu kimi. Mncane akangilami nokungilama abazalwane. Ngishiya le nje ekudeni. Kodwa kukhona engifuna ukukusho kuye engifuna ukuxoxa kancane ngaye. Amen. Sikhulele ekhaya thina ekhaya umkhulu wethu abeyibhishophi aphethe ibandla elikhulu kakhulu asebandleni elikhulu kakhulu iChristian bayalaza abazalwana abanye sakhula nje yabo into yokholwa senior pastor Nhlapho thina zange siyithathe kamnandi ukholwa nje angifuna ukuqamba kamnandi yingakho thina ukholwa kwethu sikuphethisa kwezikhali zamantungu asifuni ngabo so kuzwisa ubuhlungu uma ngabe sibona abantu badlala esontweni noma bedlala ngokholwa bazalwane thina ukholwa umkhulu wami thina wayeshaya sasishaywa thina kithi kwakuthiwa thina ekhaya kwakukhonzelwe eDaningu wawazi kahle ukuthi mayithi 11 o'clock useDaningu so ufaka iroko lakho so umile noma umkhulu wami sekahleli sekayacula ulinde thina yabona uPastor Xaba ukhule kahle banomama kaGugu ungale endlini bakhule kahle laba ngoba umkhulu bekangafuni ngabo bekabatotosa bekabashaya bekangabashayi kade kushaywa thina maye ngakhala nje ukuthi umntwana ukhalelani kufuneka simgade senze konke simnakekele uPastor Xaba senze sure ukuthi nje uright so ukukholwa sikuthathe kanzima thina ekhaya esishaywa ngempela abazalwane kwesinye isikhathi ukuthi makuthiwa 7 o'clock siyazi ukuthi intambama eDaningu room yabuya every day singafuni uyafuna awufuni mawa if awuzange uye esontweni uzolalaphi uzodlana so awuna choice kufuneka ubuye uze la uzodla khona uzokwazi ukuthi uthole iplate so kufuneka uthobele wonke umthetho so imfundiso thina esafundiswa zona azezange zize zibe mnandi ukukholwa sikuthathe kanzima so uPastor Xaba namhlanje Pastor Xaba mntaka mama ungadlali ngokho